أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن جهنم كانت مرصادا. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Ngempela isihogo siyindawo yokukhala nobuhlungu nokugedla kwamazinyo. Sengathi uMdali wethu angasivikela ekuthenini singalinge sizithole sesikuleyo ndawo leyo. Phikisana Mdali wezulu nomhlaba, menzi wezinto zonke, nabaphikisana nami, ulwe nabo abalwa nami. Yilwa nabalwa nami, ulwe nezitha zami. Amandla akho nomusa akho kuhlale kungisibekele zikhathi zonke, zinsuku zonke, njengesikhukhukazi sisibekele amatshwele aso. Thatha ihawu nesihlangu uvuke ungisize. Hosha umkhonto uvimbe indlela kwabangizingelayo. Yisho kuwo umphefumulo wami uthi, Mina ngiyinsindiso yakho. Mabajabhe bahlazeke abafuna umphefumulo wami, mababuyiselwe emuva, bajabhiswe abangisongelayo, mababe njengamakhoba emoyeni, ingelosi kaNkulunkulu ibadudule. Indlela yabo mayibe mnyama, ibe bushelelezi, ingelosi kaNkulunkulu ibaxoshe. Ngokuba bangenzele ngasesitha igebe lenetha labo kungekho sici, bembele umphefumulo wami umgodi kungekho cala. Ukubhujiswa makumehlele engazelele, inetha lakhe alibeke ngasesitha malimbambe yena, makawele kulo kube ngukubhujiswa kwakhe. Lona umlayezo wami engiwubhekise kuMdala wey'nsuku, kuMenzi wey'nto zonke, mayelana nalabo abangizingelayo, mayelana nalabo abangisongelayo, mayelana nalabo abathi basemva kwempilo yami. Ngenxa yani? Ngenxa nje yokuthi ngiveza amaqiniso bona abababelayo, bona abangawathandi. Ngithi-ke ngala mazwi, unibhekile yena, iso lakhe lisezindaweni zonke, noma mina ngingakuboni, kodwa iso lakhe lisezindaweni zonke. Iso lakhe libona ekujuleni. Mqapheleke uMdala wey'nsuku, uMenzi wey'nto zonke. Angeke uze umcashele. Ungangicashela mina, ungizingele ngendlela ungizingela ngayo, njengoba nisho nje la nithi nisey'thendeni zami, nisemva kwami. Ngithi qaphelani-ke, iso lakhe libona ekujuleni. Ungayiqali into ongeke uyimele. Akekho ongamelana nami. Akekho ongamelana nami, ngoba mina nginommeli weqiniso ongimele zikhathi zonke lapho engikhona, uhlale enami. Empini uyisihlangu sami, emini uyithunzi lwami, ebunzimeni uyisiphephelo sami. Uyena umvikeli wami, uyena umenzi wami, uyena idwala lami laphakade, uyena engihlale ngikhosele kuye ngaso sonke isikhathi. Ngakho-ke wena othi wena ulandela impilo yami, Hey Bhasobho, ungadlali ngomlilo ngoba umuntu uma edlala ngomlilo uyasha. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.